Mama nomndeni nonke. Yebo mama. Kunenamba engizoyidlula eyi-1. Ngoba kade ngithe babadlula bafuna. Ngizodlula inamba eyi-1. Dlula. Mangidlula inamba iyohlukanisa. Ngisemhladini ngizoshaya nje 1. Ngiyaqala ukufika la ekhaya. Mina ngake ngafika. Wake wafika. Okay. Ngizodlula 1 inamba. Ubani umuntu abathi uBetwell? Yena. Uyavuma umoya. Ngomhlaka 24 July izophuma isibhamu. Uyalizwa ngithi? Kwasekuphakama igama likaBetwell. Kwathiwa bekufanele adlule emhlabeni. Angazi usinde kanjani. Iyabuya le nambari ithinta iphala. Uyalizwa ukuthi ngithini? Igama labathi uAndile. Uyalizwa ngithi? Kunomuntu abathi uAndile odla iwunga noma odla ama-drugs. Intashi Inyabuphe. uyangizwa ukuthi ngithini? Ngimzondini Uyashila lo ngakhala. omngani wakhe. Uyangizwa ngithini? Lo muntu befanele ajikele umngani wakhe ushomo wakhe abahamba kanje. Amdubula akadutshulwa ngabanye abantu udutshulwe umngani wakhe. Uyangizwa ngithini? Angazi noma ikwazi ukukhuluma. Befanele bese mathi uyayikhulumela naqala. Manje ke cabangela abantu bangidubule ngithi cha unamanga. Umuntu odubulile umngani wakho ngoba kunento ebangiwe. Akakakhuluma eqala ngizwe. Mayikwazi ukukhuluma. Izwayimita yazo elethu izwayimita yazo lo muntu makadutshulwa udutshulwa ke sibhamu esinenhlamvu eyiphekwe ngomuthi. Ziyamdla manje emzimbeni wakhe. Lo muntu ebusuka kalali ayigoqe uyangizwa ukuthi ngithini. Lento yamdla i-spinal cord inopoison okhona. Njengento ngathi kade kuthiwa kade sasimfuna. Wayikhipha. Lo muntu omdubulile umuntu wayethengwe ngemali ukuthi kwafanele amqede noma amhlalise onganani ku-wheelchair. Ngoba kunegama elivukayo lokuthi kunamateka alahleka ukuthi into igama ngizwa kuthiwa uBet uyena wabonakala egqoke lamateki noma amathathi. Wathi umongele vele kunabantu ababekade bemfuna. Uyangizwa ukuthi ngithini? Angazi khuluma ngizwe. Khuluma Bet. Lo muntu before adutshulwe ngoJune 16 bakuyiholiday. Lalela before adutshulwe uke wafutshwa ngomesi. Kunabantu abake bamhlasela. Wacishe wayilimalela endaweni engathi ibar noma ngathi itavern ngathi iclub. Ngiyangizwa ukuthi uthi moya ngcele kunomuntu ofanele simbize. Ikuphi ka Sibu Lounge? Sibu indawo kuthiwa ika Sibu Lounge Sibu. Ubani umuntu amjwayele ajwayele khona noma naye unokuyofika ikhona. Anabangani angahamba azawufika khona kuleyo ndawo. Uyangizwa ngithi uma ngikhuluma ngaleyo ndawo ngibona umuntu oyi-owner lamatekisi ohlala epaka imoto yakhe khona ofuna lo muntu namanje ningamshiye emini nimshiye ngathi uyapha inhlungu nimtholeselele phansi igazi igcwele phansi edujulile. Ngabuza ngathi kwenze njani athi umongelo kunento eyenzeka kwenye imoto ye-owner wasolela futhi yena lo muntu walokho emlandela njalo siyobe sibone ukuthi phela kunecala okwafanele athende manje obekufanele li-on. Uyangizwa ukuthi ngithini? Masingalandi ithupha zakhe siyoyidinga phansi kune-criminal record ekhona. Uyangizwa ukuthi ngithini? Njengomuntu engazi ngithi kanti uyowanifika into waboshwa yini waphuma nge-free bail noma uke waboshwa yini angena aphinde aphume ngoba kunento emlandelayo eyibha. Wake waboshwa baba wayezama Wayengazama. Wayibamba. ngoba uthi wayephakamisa umesile wathuthela ilamandla davele lamkhona. Lalela uzwile ukuthi eNdiya. Ngithe asibuyele le namba endala. Ethi India. Njengomuntu abathi makunjalo India lasukuma. Ngibona lihamba India laze la ufika endaweni
Jesus, my Lord. Yasefingam. Uyangizwa ukuthi ngini? Makafika endaweni yasefingam, uya kumuntu wesizulu straight. Wathi kunabantu akade befuna ukungibulala ngazi nami kanjani. Waqushwa, laqushwa lembiya. Uyangizwa ukuthi ngini? Yidla aqala khona ukuvelela zinkinga ehlasela ngoba usekhetshwe kaningi esikhathi lo muntu. Njengomuntu angathi wafane kwesikhathi bazomhlasela ekhaya uzuthi bantu abambulalani mina onganani. Ngoba sebaleke wazi wangena ekhaya miyeke phela. Angazi mina. Yebo namanje ngidutshulele ekhaya. Nanso. Uthi bayengele nisazodutshula ekhaya. Yazi ngizwa abanye abantu bebuya ngathi bamaphoyisa. Besenza amaphoyisa njengomuntu akathi ngakhathela isicapha. Jesus my Lord. Siyamde manje. Uthi manje kukhona umuntu asazothunjwa. Ufuneka lo muntu. Uyangizwa ngithini? Kuya ngami. Nanso, kuya ngami. Lo mntwana befanele ashintshe indawo yokuhlala. Athi noma engakasindi angahlala ekhaya. Ngoba kade vele uyafuneka. Ake sijule ke nembala. Enkosi yami. Yazi masifika silandela ngomoya. Uthi umoya ngelo kunomuntu adlule emhlabeni wayikhona lo. Wayifihla le ndawo esuka kalala. Yebo. Awu akuneqiniso manje gogo sesikude manje. Hayi. Sivula amanye amabayi manje. Kuneyifane manje. Lalelani, ngiyaphinda ngiyasho. Kunomuntu kwakade ngaphansi kwebridge lesitimela phezulu kunebridge kanje. Ngaphansi kuhamba imoto. Kunomuntu wagwaqwa kayi2. Wasile phansi bangazi ushonile noma uyaphila. Lo muntu wasale wadlula emhlabeni. Babehambile. Akagezwanga lo muntu uthe maye kuya abantu bakho bemthatha bacupha isidumbu. Kanti naye wayikhona. Lo muntu uzodlula emhlabeni kodwa mayidlula uyodlula inqaba lakhe seliphuma impela. Ngoba hayi into eyasetshenzwa kabi. Hayi sawubona nani ngina nani ifake inkingeni. Angakhuluma manje. Angimazi lo baba.